Amkhulu, amkhulu, amkhulu. Nethemba mkhulu, right. Ah, angikafiki mkhulu, ngisadlule eGoli kusisi wami, angikafiki. Ngizafika kusasa, ngizafika kusasa. Uyayibona leyo message le? Omunye usisi laphana ongumakhelwane wami lapha lapho esihlala khona. Uthe buza kuthiwa ngikho, wathi ngiyegqiheni. Ngathi ngiyesangomeni. Ebhalele omunye ukhazini wami uthi hawu uyephumathi, uyephumathi. Mhlawumbe uyezangomeni, mhlawumbe uyezangomeni. Uyayibona le message lapho mkhulu? Ye mkhulu, izawuka ngifuthe kusasa, uthe xa sengifuthile ngelama sengifuthe ngawo khulu ngingakwazi ukuphinda ngigeze ngawo.